Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu eyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Hawu siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Sibonge nababukeli bethu abalapha ku YouTube. Siyathokoza kakhulu ngani. Uma nizwa umoya uvuma ngenani ekhaya lezwi. Ekhaya lezwi ke igroup ka WhatsApp. Ngoba khona izinto ezenzeka egroupini zigcine zingafikanga ku YouTube. Uma ufuna ukungena ekhaya lezwi egroupini ka WhatsApp, inamba yakhona u063 77 55 162 063 77 55 162. Igroup isinkulu kakhulu, inabantu abangaphezulu ka-9,000 njengamanje. Kulonyaka ngoMarch 26 qeda iminyaka emihlanu le group ikhona. Isinabantu abangaphezulu ka-9,000. Ngibuye kunina ke bengikhuluma no YouTube kuphela. Bazalwana, siphusheni sibone ukuthi uyasihlanganisa yini u10,000. Siyawuhlanganisa yini by 26 March. Yebo, inkonzo sekubonakala ukuthi ngeke isababikho, kodwa izoba khona kuwo lo nyaka uNkulunkulu mayesasibekile. Kodwa nje sesifisa ukuthi mhla ka-26 singene ku10,000. Baletheka abantu ngobuningi babo, kodwa ungakhohlwa ukubachazela ukuthi ikhaya lezwi lisebenza kanjani ukuze bangaphumi. Ubachazele ukuthi ama-emoji asiwasebenzisi. Kungumoya wamadimoni ama-emoji. Ubachazele, kuzosiza lokho. Ngcono umuntu anqabe ukungena engafuni ukuhlukana nedimoni lakhe le-emoji kunokuthi angene abesezolisakaza la ngaphakathi. Hhayi-ke njengoba ngasho ukuthi ngeke ngikhulume kakhulu ngawo, umuntu ufake i-emoji, ngifike ngibheke, mayemusha ngiyamblokha, ngimiyeke kanjalo. Hhayi uma esemdala uyakhishwa ngisho egroupini ngoba wenza ngamabomu, wenza ngenkani. Abantu abanihlukumezayo uma nibatshela ukuthi bafaka ama-emoji, ngicela ninginikeze bona. Angithi sisanda ukudiscover ukuthi kukhona abantu abagqugquzela abantu ukuthi bafaka ama-emoji. Khona abantu abaplante usathana, ama-devil worshippers la afaka ama-emoji. Umuntu uma umtshela nge-emoji ethukuthela, mlethela kumina. Mina ngeke ngiye le nale, ngizomkhipha egroupini kwaphela nje. Ufuna futhi lisho liqiniso. Angizukhuluma naye, angizusho lutho, angizusho ukuthi ubani umtshelile, futhi okwazi nawe ukuthi usafe ngoba ngenxa yokuthi lensizwe ikhulumile ukuthi abantu abasizane lebe ngifakile. So ke baningi asobe sebemtshelile. Ungacabanga ukuthi wena wedwa, nibaningi senimtshelile. So ke into elula nje, hayi akaphume ahamba ayowasebenza ngaphandle ama-emoji akhe, kuzomsiza lokho. So nginaleso sicelo nje, singamane singangeni ku10,000 by 26 March ngenxa yokuthi si-remove abantu kunokuthi sibe negroup ikhaya lezi ekugcwele ama-emoji. No, no, no. Nkosi uJesu ayikuvumi lokho. Ikhaya lezwi indawo engcwele. Ikhaya lezwi alizuhlala ama-emoji. Akafuni kube ikhaya lama-emoji. So ke kusho ukuthi ke bafowethu akukho okunye. Ngicela ningitshela abanihlukumezayo. Wena ubhale inamba yakhe, usho usibani bani ngimtshelile wangihlukumeza. Ungachazi ukuthi ukuhlukumeze ngani. Hayi ungachazi. Kodwa nje yena ukuthi ukuhlukumezile. Kodwa usafe ngoba abaningi abasebemtshelile. Asazi sehlukumeza abantu abangaki. Asingeke sihlale nabahlukumezi. Hayi-ke angidluleke kuleyo yabahlukumezi. Angidlule kuyabahlukumezi. Ngiyacela bazalwane, sekusele isikhathi esincane. Ngigqugquzela umnikelo wesipheko sephasika u300 rand. Umnikelo wesipheko sephasika. Abahola ngomhla ka15 baholile ngeweekend. Siyacela bazalwane umnikelo wesipheko sephasika.
ngiphinde ngicele laba abahamba ngezimoto eziqashiwe bayacela abanikazi noma abaholi balezo abanihlelela imoto, khokhani bafowethu iqoqeke imali ukuze hamba yonikeza umnikazi wetekisi, umnikazi webhasi noma umnikazi wemoto. Qoqani bafowethu, qoqani bafowethu, uyihlephule nje kancane kusazophela ke uMarch uphinde uhlephule, kodwa ungabusayiniki ithuba lika-April ngoba ngo-April sobe sekuyilona iphasika lethu. Ngakho-ke ngiyacela ngikumoya, ngiyanincenga nje bazalwane, ngiyanicela ngiqinisile, ake nisizeke nikhiphe imali ye-transport ninikeze labo abafanele, bese ninikela kumnikelo wesipheko. Uzodla mangibalile ngicabanga ama-meals awu-8 ngo-300 rand. Where on earth can you eat ama-meals awu-8 ngo-300 rand? Ngakho-ke ngiyacela bazalwane sibambisane kulokhu. Ngiyabonga-ke, sibonge kakhulu besakhile eMaritzburg, besiqhumeka amatende, besise-Allendale ngomgqibelo ekhaya kwaNtshatsha. Lesi sibongo sithanda ukuba nzima, kwaNtshatsha. Bebefikile nabazalwane bale phesheya kweNciba. Phesheya kweNciba-ke kuse-Transkei endala, kodwa sekwathiwa i-Eastern Cape manje. Bebekhona abazalwane, bekhona bekukuhle kumnandi, sambonga uNkulunkulu ube kanye nathi kakhulu. Ngakusasa Sunday saba se-Willowfontein branch, babe baningi abantu netende beliqashiwe beligcwele ngendlela emangalisayo. Siyambonga uNkulunkulu wethu ngoba usemsebenzini. Ngiyabadabukela laba ababhiliza umsebenzi kaNkulunkulu ngoba la izobashaya khona. Usabalindile ngoba ububi babo abukapheleli. Walinda ububi bama-Amori babungakapheleli, namanje ulindile ububi bakho wena ola ekhaya lezwi ngezinye inhloso. Uyofisa engathi ngabe awuzange uzalwe uma usushayiwe. Hayi ufisa nje ngathi awuzange uzalwe, kodwa-ke ngeshwa uzaliwe, watshelwa, wakhuzwa, waqhubeka ngenkani. Siyacela-ke bafowethu umnikelo wesipheko nomnikelo we-transport. uJesu Kristu inkosi. Hayi-ke angidlule lapho, ngiyifakile-ke ipost ecacisayo ukuthi sise-Melmoth ngalempela sonto. Saturday sise-Melmoth ngokudinwa inkosi. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu. Sise-Melmoth Saturday. Sunday sobe sisekhaya. Sunday sobe sisekhaya eRichards Bay entabeni. Ngiyacela ukuthi ngiguqe sikhuleke, angifuni isikhathi sidliwa imemezelo. Ngiguqe sikhuleke, simcela uNkulunkulu abe kanye nathi. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando, sibonga indlela osiphethe kahle ngayo, sibonga ikhaya lezwi, sibonga intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa wasisungulela yona Nkosi Jesu. Baba siyabonga, singathini ngoba konke kuvela kuwe kuhle. Ngiyacela-ke moya ongcwele, moya weqiniso, moya kaBaba, moya kaJesu bephakathi kwethu manje, ukhuluma uzambule. Ngiyala yonke imimoya, amadimoni, amandla obumnyama wanasabela, uthulise imimoya Nkosi, thulisa amandla obumnyama. Bese kuthi abagulayo ngegama lenkosi uJesu ngithuma izwi lakho njengokweHubo 107 verse 20, mabaphiliswe ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngibiza igama lakho Nkosi phezu kwemizimba yabo. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngishisa izifo. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngishisa ikhensa. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngishisa ushukela. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngishisa iBP. uJesu Kristu inkosi, ngishisa iTB. Ngishisa ingculazi, AIDS. Ngishisa konke okungalungile emzimbeni. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ithempeli likaMoya oNgcwele leli aninasabelo, sukani niphume nihambe ngegama elinamandla likaJesu ophilayo. Iba nathi-ke Moya oNgcwele kule nkonzo, iba umlilo kulona loyo, ukuthi amadimoni aphuma ahambe, kusale okungcwele. Siyabonga Nkosi kusifaka kulo mlilo, ngoba lo mlilo uyasenza njengoba kufakwa igolide kuba siqine sibe ngamadoda ekukholweni. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.
Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele, siyamdumisa. Sofunda ke incwadi kaMathewu chapter 5 intshumayelo yasentabeni. Sifunda uverse 3, 10, 11 and 12. Lithi ke babusisiwe abampofu emoyeni ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Sesichaze kakhulu ukuthi umuntu ompofu emoyeni umuntu onjani. Verse number 10, babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Abazingelwa ngenxa yokulunga. Siyambonga uNkulunkulu osicabangelayo nathi esizingelwayo ngenxa yokulunga ukuthi umbuso wezulu ngowethu. Ngamagama njengoba sizingelwa nje, uma ungisheshisa ungishaya ngendlela ofisa ukungishaya ngayo ngisuka kulomhlaba ngezulwini, ukwazi nje lokho wena ususayina agreement yesihogweni ngoba ungumbulali. Ngakho-ke babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Verse number 11, nibusisiwe nxa benithuka, benizingela, bekhuluma konke okubi ngani, beqamba amanga ngenxa yami. Jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini, ngokuba kanjalo babazingela abaprofeti abanandulelayo. Jabulani nithokoze. Yazi jabula uthokoze, yeka ukubalisa. Yeka nje ukubalisa. Jabula uthokoze ngokuba umvuzo wakho mkhulu ezulwini, ngokuba kanjalo babazingela nabaprofeti obalandelayo. Sizoya encwadini yokuqala kaPetro, iyona esigijima nayo laphaya ku-chapter 4. Saqala ke ku-verse 12. Sasikade silaphaya ku-1 Peter chapter 3 ku-verse 14. So-ke siyaqeda siza ku-chapter 4, saqala ku-verse 12. Namhlanje befuna siqale ku-15. Kodwa-ke ngizoqala ku-verse 12 ukuze siqhubeke-ke no-15. Bathandekayo, ningamangali ngomlilo phakathi kwenu enifikelwa yiwo ukuba nilingwe ngokungathi nehlelwe yinto engaziwayo. Izilingo uPetro la uzibiza ngomlilo. Thina okwethu kucasha emlilweni ngoba uJehova wethu ngumlilo oqothulayo. Thina okwethu asivuma senzile ngabe lo mlilo ukuze umlilo wezilingo ungakushisi. Mubi lo mlilo wezilingo, uyaphazamisana ngiyakutshela mina. Uyasusana ekukholweni. Uzothi usasukile ibuye inkosi uJesu ilanda ibandla bese uyasala. Yiba umlilo ukuze umlilo wezilingo ungakwenzi lutho. Bathandekayo, ningamangali ngomlilo phakathi kwenu enifikelwa yiwo ukuba nilingwe ngokungathi nehlelwe into engaziwayo. Verse 13, kodwa njengalokhu ningabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu, thokozani ukuze kuthi nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe nithokoze nethabe nokwethaba. Bafethu asithokozeni ngoba mayisiyembulu inkazimulo kaNkulunkulu sizojabula ngoba sinjani sihlanganyele nenkosi uJesu ezinhluphekweni. Wahlupheka ngenxa yethu, kungani singahlanganyeli naye na? Verse number 13, uma nithukwa ngenxa igama likaKristu nibusisiwe ngokuba umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu. Uma nithukwa abathukwa abangenayo umoya wengcwele. Ake ngiyibeke lento ngoba iyafika nje. Umuntu ongenayo umoya wengcwele akathukwa ngoba inhlamba ivela kumoya wamadimoni. So umoya wamadimoni awumthuki umuntu onamadimoni ngoba bayafana, bamuntu munye. Kodwa thina bakamoya azosithuka amadimoni. Uphawu lokuthi sihamba ngomoya uma sithukwa amadimoni. Indaba ethi sithukwa amadimoni ngoba lo muntu okhipha ngayo lenhlamba ephuma emlonyeni wakhe akusuye, umoya kaSathane uyamsebenzisa. Yikho izwi lenkosi kwabaseFesi chapter 6 lithi asibambene nenyama negazi, kodwa sibambene nembuso, amandla obumnyama asemkhathini. Izona izinto esibambene nazo. So zingena kumuntu zimsebenzise zimfukuzise. So thina sinandaba-ke nalokho, asibambene nalo muntu. Lo muntu mayivuma ukusetshenziswa kwakhe lokho,
isijeziso sakho uyosithola esihogweni. Kodwa thina sibambene nemibuso namadimoni. Ngakho-ke uma uthukwa, awuthukwa umuntu, uthukwa idimoni. Likuthuka ngoba unomoya ongcwele. Hhayi, ake ngiwuphinde uvesi 14 ngathi anuzwanga kahle. Uma nithukwa ngenxa yegama likaKristu, nibusisiwe ngokuba umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu. Ukuthukwa uphawu lokuthi umoya wenkazimulo nomoya kaNkulunkulu uhlezi phezu kwethu. Uma ungathukwa, umngani wezwe, kusho ukuthi uyafana phela nalo. Unamadimoni njengoba nalo ligcwele amadimoni. Ngeke-ke bakuthuke, kunalokho bazokuthanda, bakuhage, bakuphuphuthekise. So-ke kuzosisiza sithi siqonde ukuthi uma uthukwa ngenxa kaKristu, ubusisiwe umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwakho. Sibheke kuvesi 15 ebengivele ngifisa siqale kuwona, ngokuba makungabikho kini ohlupheka ngokuba engumbulali noma eyisela noma ngewenza okubi noma engozigaxa ezindabeni zabanye. Ungahlupheki ngoba uyisoni, ungahlupheki ngoba uxabanisile, ungahlupheki ngoba uyixoki, ungahlupheki ngoba uyishaya emva naphambili, ungahlupheki ngoba wenza izinto ezingafanele, uyaphuza, uyabhema, udla ama-drugs. Ungahlushwa musuba umuntu ohlupheka ngoba udla izono. Yakuzwa lokho, ungahlupheki ngoba udla izono. Kodwa hlupheka verse 16, kepha uma uhlupheka ngokuba ungumKristu, ungabi namahloni, kepha dumisa uNkulunkulu ngenxa yalelo gama. Uma uhlupheka ngokuthi ungumKristu. Kodwa uma uhlupheka ngokuthi wonile, kubi-ke lokho. Udinga ukuphenduka, udinga ukusindiswa, udinga ukuvuma uJesu ngoRoma 10 verse 9. Udinga ukuvuma izono zakho uzibuyisele kuNkulunkulu. Uphile impilo engcwele phambi kaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu uyibangcwele ngokuba mina Jehova nginjani? Ngingcwele. Ungcwele yini wena? Uyayiphila nempilo engcwele phambi kaNkulunkulu. Uyahamba phambi kaNkulunkulu ungenaso isici na? Usho njalo kuvesi ngokuba makungabikho kini ohlupheka ngokube ngumbulali. Nade yazi ababulali benziwa njani? Kwezinye izilali bakhandwa ngamatshe, bayashaywa, bafakwa ithayi. Musuhlupheka ngoba wenze lokho. Yeke ukona khona uzogcina uhlupheka ngokuba ungumntwana kaNkulunkulu. Lithi-ke noma ngumbulali noma eyisela, amasela wona ave shaywa, gqeke izindlu zabantu, abaleke no-TV, abaleke nalokhuya. Musuhlupheka ngoba uyisela, please ngiyacela, phenduka usindise, uye kubusela, uye kubulala. Noma ungowenza okubi, yeka okubi, yeka amanyala, yeka ukungcola, yeka ukudlwengula. Kuyeke nje, ngeke kukusize. Noma engozigaxa ezindabeni zabanye, uthanda izindaba uzigaxa ezindabeni zabanye. You just put your nose on other people's matters. I-wrong leyo nto leyo. I-wrong nje. Awuyeke izindaba zabantu. Hlukana nezindaba zabantu. Uma ubaba wakwakho enengcingo eziprivate iziyeke, umsuluthatha ucingo lwakho ngoba lizokugulisa. Uzobona into ongafuni ukuyibona. Luyeke. Uma kumama wakho ongakholwa, luyeke ucingo lwakhe, ungalithinti. Kuzokusiza lokho. Sikhonza uNkulunkulu-ke ophilayo, uNkulunkulu obona konke, uNkulunkulu ongahlulwa lutho. Ngokuba makungabikho kini noma ngiqale ku-14, uma nithukwa ngenxa yegama likaKristu, nibusisiwe ngokuba umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu. Ngokuba makungabikho kini ohlupheka ngokube ngumbulali noma yisela noma ongowenza okubi noma uzigaxa ezindabeni zabanye. Kepha uma ehlupheka ngokuba engumKristu, makangabi namahloni, kepha makadumise uNkulunkulu ngenxa yalelo gama. Ungabi namahloni ngoJesu. Dumisa uNkulunkulu ngenxa yalelo gama. Mdumise ndumbonga. Hayike nami sengifika emaphethelweni enkonzo yethu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalama verse asiqinisayo kulezi insuku. Athi singakhathazeki ngokuba umbuso wezulu ungowethu. Hayi yazi utho wethu ngempela umbuso wezulu. Thina esizingelwayo
Sho njalo uverse 10, babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ukuba umbuso wezulu ngowabo. Matthew 5 verse 10. Nibusisiwe nxa benithuka, benizingela, bekhuluma konke okubi ngani, beqamba amanga ngenxa yami. Jabulani nithokoze ukuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini, ukuba kanjalo babazingela abaprofeti abanandulelayo. Ake siguqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga izwi lakho. Moya ongcwele, moya kaNkulunkulu, moya kaBaba, moya kaJesu, mduduzi, siyabonga izwi. Singayaphi masisuka kuwena? Ngiyabonga kakhulu ke Nkosi, ngiyacela busise bonke abalalele. Babusise abaletha abantu basekelile umsebenzi wakho, basekelile ikhaya lezwi. Kusukela kulabo ababaletha ifoundation isencane njengoba saqala ngo-30, babusise bonke abenze ikhaya lezwi laba yilento eliyona namhlanje. Siyabonga ngoba wena uNkulunkulu ongadla amandla omuntu, usho njalo kuHebheru chapter 6 verse 10. Siyakubonga Nkosi kakhulu. Busisa-ke lona loyo lalele. Dumo lonke silinikeza wena, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akugcine. Uzondle ngokukholeka, uzondle ngezwi, uzondle uzithokozise ngoJehova. Zithokozise ngoJesu Kristu inkosi yethu. uJesu Kristu inkosi. Ubaba uNsibande uthi ube nosuku oluhle.